Sanibonani nginibingelele nginamkelele channel eMaswidi mina production onibingelelayo umxolisi mfana kadlo maphansi le enkandla mangabe ke uyaqala ukufika cela ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe mawuqeda ubona le video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje nganza kwethu siphakamisa izandla sizobonga sizoshaya ihlombe sibongela abaculi bakaMaskandi asabathe baphinde ke bahlabana ngokuthi bangene kwi-top 10 kwehlukanisa unyaka kumsakazo omkhulu uKhozi FM abaculi abathathu umthandeni igcokamelisha umjolisi kanye ke nobaba uThokozani Langa kodwa kukho nje kukonke umculi kaMaskandi esingambongela kakhulu igcokamelisha umthandeni Mpokamanxele ngokuqopha umlando onzima kangaka kuMaskandi evela amahlandla amathathu kulomkhankaso noma kule competition yoKhozi FM kanti ke kokuqala wavela ngengoma yakhe yayithi ke amageja ethi ake niqubuleni amageja kuyaliwa ababhemu lapho khona ke akaphuma number 2 number 1 kwaba ke uKhuzani ngengoma yakhe yayithi ke ijele kwasukuthi ke okwesibili wazovela ke ngengoma ethi iParis ehamba ke nolwandle nkulu nalapho futhi akaphuma khona number 2 owawina ke kwaba uKhuzani ngengoma yayithi ke umjolo lo walk lokhu ubuya ngengoma ke ethi ke iGucci ehamba noma who asazi ke lokhu ukuthi ke ngabe wona nyaka wakhe na umthandeni Mpokamanxele ngoba akekho uKhuzani lona ke bejwala ukuthi ke awuthathe unyaka nganza kwethu konke kulele kuwena nevoti lakho ukuthi ke wena ukhetheleyo oyithandayo ngoba ziningi kakhulu izingoma ezimnandi kulonyaka ngibala ke ezomjolisi ethi mayidululu eyothokozani Langa ethi halala bese ke kuzoba ezinye esifana ke noSkuta Baba noSidaki wesibali kodwa ke siyobona ngevoti lakho ukuthi ke lona lositshela kanjani ngoba ke abomsakazi uKhozi FM bathe ke bona njalo ngolesihlanu bayositshela ukuthi ke yipi ingoma ehamba phambili njengoba ke kakade baqala benza nasekuqaleni bathi ke ukuvota kuzoqala ke uma ngabe zithi 12 namhlanje kusho ukuthi ke ukuvota kuzoqala ngomhla ka 3 kuDisemba 2024 ngiyabonga asidimane kwivideo elandelayo.